Ikusasa lakho lisezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Right, Ningizimu Afrika asibingelele. Ngiyathemba niyaphila ngasekhaya. Nibingelele ko ulinde kuhle ngowakhumala. Dr Life kwaNongoma. Namhlanje sokwethulela isiqephu sokuqala ngqa. Sithi #Kwenzekwenzeke podcast la khona sikulethela khona ke izinkulumo ezahlukahlukene la khona sikulandela khona osaziwayo sikulandela khona ke abantu abanolwazi oltheveshe kwezinto ezithile nala khona sikulandela khona ke osomabhizinisi bezokunika ke ulwazi ukuthi bafike kanjani la abafike khona na uzocosha okuthile kuthiwa ke kancane nawe lokufakele esakeni kuze kuqonde namhlanje kuyo ngokuqala ngqa i-podcast yethu siphethe lapha na ke insizwa uSiphosethu Ndlovu. Ndlovu ke wenzeke umatriculate noma ugrade 12 wakhe lapha na ke eXhobo. Insizwa ke efunde kahle kakhulu ya lapha na ke eUniversity of KZN la khona ke eshaya khona iziqu zayo ke i-degree of bachelor of social science. Iminyaka emine 4 years ke insizwa. Kodwa ke i-last year yakhe ke this year insizwa lapha na ke Ndlovu. Kodwa ke umejeke lapha na ngecriminology kanjalo ke ne-community development. Ungumculi ke we-gospel la eNingizimu Afrika siyamazi baningi abamaziyo uphinde futhi ke unama-album awu3 i-album ke eyokugcina agcina ukuyikhipha yazo ukuthi ke umhlatshelo kuyona ke trendayo ke nako TikTok ngizwa ngaye ko TikTok content trendayo uzokutshela ukuthi ke kuhamba kanjani lapho kanti ke futhi wasebenza kakhulu lapha noLindani umuntu akagumede waphinda wasebenza lapha ke nomjolisi ke igama lakhe lempela uMalibongwe umfokagwana ucula lapha ke uMaskandi kanti ke eNingizimu Afrika njengoba sesinayo lensizwe ngaphakathi endlini zomsakazo sawubona mfethu njani? Hey ngiyaphila mfethu Kuyaphileka siyaphila yini mfethu ngiyachaza yini mfethu akushala futhi mfethu avela ke sikhole endabeni noma ke sivele sihlale ke indaba yethu uma sikhuluma ngoSiphosethu sengishilo ngathi insizwa yaseXhobo le ngifuna ukubheka ke insizwa yaseXhobo ukuthi ufunde emakhaya noma mhlawumbe nje ngophela kuyenza ukuthi umuntu ungaseXhobo kodwa kade ehlala edolobheni awukusilandise ufunde emakhaya kunjani ukufunda ngoba ngiyabheka ukuthi uyinsizwa ephila nokukhubazeka kakhulukazi ke ekhona kodwa engiyibona inobuhlakani obuningi sithatha usibeke umntana sekhaya ukuthi ufika kanjani la khona noma ukufunda kwakho uqalaphi ufunda kusephi izikole ukuhamba kanjani ufunda kahle ithini into ngiphinde ngibingelele kubabukeli kwenza kwenzeke podcasting ngithi uSiphosethu uyabingelela sure njengoba usike washokena bhutikena kanye ukuthi ngiqhamuka eXhobo ngiqhamuka eXhobo eXhobo kuma rural areas yeah sure usemakhaya lapho kana engifunde khona first year up until grade 12 lokho sikubiza sobani manje unibiza ngobani first year usebenzisa ngobani konje manje sana hayi wena wafunda kudala khona grade 1 yes is grade 1 yeah wafunda kudala wafunda ikhanzo bandlululo ngiqala first year ngo2009 lapha khona eQwenta primary school yeah I was 15 years qalo bani 2009 nginoneke 15 years woqala can you qala first year really class ngino 15 years wow ngafuna kwathi ngo2013 sure ngabe sengiya eMasamini secondary school lapho engifunde khona ngaphothula khona umatric wami ngo2018 sure uphothula ngo2018 yeah tell me mfethu really ngiyaqonda isimo ophila ngaphansi kwaso ngifuna ukucheck njengomuntu owephila nokukhubazeka sisazongena emculweni wakho ukuthi kuhamba kanjani naseyifundweni zakho kodwa ngifuna ukubheka la ukuthi kube njani ukufunda izingane bezikutreata kanjani noma mhlambe ubuzibona wamukelekile yini mhlambe la ubufunda khona kakhulukazi njengoba usho ubufunda endaweni zasemakhaya yeah okokuqala nje mina ngifunda esikoleni sabantu abanomali
Sure. Angizange ngiye kuma special schools. Schools. Ngifunda nabantu abaphila nje normal. While ungephila ne disability. Engingakusho kona angeke ngize ngiqamba manga. La kade ngifunda khona from primary to high school. Bengiziza ungamukelekile ngasisonke isikhathi. Why na ngobani othisha yona ngani bebengitreata as a normal person. Yeah. Manje ukupunisha ingane. Nawe bazokupunisha. Nami besikhala baba besikhala. Lokho ke bekungenza. Kodwa awuboni ukuthi banesona. No Babekupunisha? Yeah. Serious? Bekungenza umjabule ngobani abazange bakuthatha special ngoba ukuba mhlambe bakuthatha special angizange ngibe lo Siphosethu strong lo mbonayo namhlanje ngangizothi vele mina everything ngiyongenzela yabo mfethu sisakhuluma ngesimo ophila ngaphansi kwaso noma oyisona mhlambe kukhona la khona ukuthi ish uNkulunkulu why me kwakukhona but kwahamba isikhathi kwaphela kuqedwa yini ngobani ngafunda empilweni ukuthi no kunezinye izinto eziyenzeke empilweni eziyi-reality so ufuna kunezinjalo kubalulekile empilweni ukuthi ewe uyamukele i-reality so for example nje my disability ngeke kuze kushintshe yabo uNkulunkulu wangidala kanje and then ngajela mina ukuthi hayi ngeke kuze kushintshe so let me be happy kusele lesisimo lesi let me do anything I can let me do yabo yazi uzothi hayi mhlambe nje uSiphosethu hayi ube unabazali aba-right abahola kahle mhlambe uSiphosethu wathola mhlambe ukulekeleleka okuspecial abazali bebenayo ishankura lapho noma bengabazali nje abazali nje ya na even kusesikoleni mina imali bengiphatha mhlambe uma kusamena khona but ngangazi ukuthi ongayicelini ya sacela imali yami awuzawungayi Angiyele lo muntu manje okay wait no ngifuna ukuchecka ke la ukuthi mntaka baba kunekhathi la khona umuntu siyababona abantu abasha banezandla banezinyawo banabazali kahle kahle uma uyibheka impilo yabo yenele ukuthi bengenza izinto ezifanele right so ngipheka wena ukuthi uyafunda ungena esikoleni una 15 years uyokwenza sithi sithe ugrade 1 oku first year ngalezi ikhathi zethu so ngifuna ukuchecka lana ukuthi izimo zikhona ekhaya bengaphili bengathatha intweni kuumndeni nje ojwayelekile eNingizimu Afrika ofanayo yonke imindeni wena uphila ngaphansi kwalesi simo unamaphupho akho ofisa ukwafeza kunengqinamba eziningi ohlala empilweni so ngibheka ukuthi kodwa ngikubona uachieve uzofika euniversity kukhona mfowethu abantu abanayo yonke into ongayicabanga but abakwazanga ukufika kuyingqikithi noma abakwazanga ukufika la befisa ukufika khona but ngibona mina uliqhawe ufike yini le ebikuphusha noma ebigqugqumezela ukuthi uthi ngaphansi kwesimo ngaphansi kwaso kodwa ukwazi ukufika euniversity because kwanami ngisho ukuthi ngiyafisa ukufunda University of KZN right yeah Howard College University naphesheya kwizibandla yabo so uyenza kanjani yonke lento okay sure ngizokutshela nje iqiniso abanye abantu bangibuka as a different person sure umuntu owahlukile kokunabo yes ngesikhathi ngisamncane kena ngazitshela ukuthi ewe lo muntu lo
abambuka as ehlukile sure akabe i-competent yabo. yeah So yeah mina even emaklasini ami kangihlezi ngikhona top 1 yeah from yeah, first year up yeah, until yeah grade 12. So ngingakusho nje nokuthi bengizibona mina ngaso sonke isikhathi noma efike ama challenges kodwa ngumnqobi walawo ama challenges through my situation. Anya into engingayisho put my situation motivated me to be where I am today. Tell me nangu umntwana usekhaya akanabazali akho mali akho lutho ufisa ukuba artist njengo Siphosethu avele kuma podcast naye adume but ukiva phili ayikho into ayibona imfanele yena noma angakwazi ukuyinqoba ungathini lo muntu ongontanga yethu noma mhlawumbe abasebancane i-podcast kibuka uzobuka wonke izingane ezincane sizaba namafundo ezingane most right. So tell me mfethu ungathini kumuntu ekhaya? Engakusho wena ama challenges ahleze khona empilweni. Sure. But esikhathini esamanje akumele ukuthi uzwele kakhulu ama challenges ukhohle ukuthi wena ufuna nobani. Yes, I get your point. Awathi efika ama challenges ethi ekuchallenge uthi no. Now what challenge? Sure. Uthi nje ngikwi-war. Uthi nje ngikwi-war nawo. Ngoba uma uzo give up, sure. Azojabula. Yes. Kanti uma ungathi ukuwo kuzogcina wena. So singenza ungakwenza lapha ekhaya kwenzeke. Aw. Yalela. Iyodwa nje into okumele uyenze. Believe in yourself. Yes. Put yourself first. Yes. Then other things tell them will follow. Yeah. Siphosethu ngenxa yexesha lokhu libaleke njalo, this is our first podcast kwenzeke mawuthanda uku-advertise nathi noma ke ukuba nekhangiso nathi kwenzeke podcast team yazi sithinte lapha ku 078 uphinde sithinte lapha ku 0621005540 ukwazi ukuthi ke uzokhangisa business lakho. Sivulelekile, sivula izandla singabantu abasha sidinga ukwesekwa wena njengoba nathi sizokweseka ekuthuthukiseni ibusiness lakho. Sibuye endabeni mfethu, wangena emculweni unama album amathathu, then tell me the story. Ungena kanjani emculweni? Emculweni ngiqalele lapha ngisengane kakhulu. Sure. Sisayingane lena besijwayele ukudlala umazigcozi. Sure. Bese sonke umdlala lapha niyadlala lapha ngicabangana nomculo. Lalela. Yeah. Lalela. Sure. Ya ukulo wamazigcozi lo. Bakukhona ababebadala phela nathi. Bese sonke isikhathi bebehlezi bethi ewe kuze bakhona ama competition. La emidlalo. Ehene singane lapho kuthiwa siqhudelana. Sure. Bese sonke isikhathi babehlezi bekhetha mina as a position 1 and then I started lapho kurealize ukuthi no. Okay. Ngisho ukuthi ngiyakwazi ukucula. Ngahamba ongaya ungasuka from Ofafa ngaya emasamini eKhaboma ngafika khona ngenza the same thing ngajoyina idonduzane igroup okwakuthiwa umlando ngafika khona ngalida ungangena esikoleni ngalida high school primary ngagcina lapho futhi. Sure. Ngangenela even omasipala ama competition akhona. Yes. Ngafoma igroup okwakuthiwa Masters of Tomorrow. Yes. Lapho kwena zazikhala ke lapho kwena zazikhala. Sure. Kukhona ama awards. Yes. Ne group asekhaya. So nje municipality of ubuhlebezi. Yeah. Uyamazi Siphosethu ukuthi who is real Siphosethu when it's come to kule industry. Yes. Ngifuna ukuchecka la sesophethe ngoba khona imbuzo ewu3 engifuna ukubuza wona eshisa. Brand new. Yabona ngifuna ukubuza imbuzo ewu3 kuphela. 3.
Ngaqinisa. Hayi ke yazi ke leyo ngibizwa ukuthi ke ayaziwa abengayazi ngizombuza ngifuna iphendulo but ke ngifuna ukuthi nangomuntu ubukele ekhaya kunama managers right kunabantu abangama manager lana office mhlawumbe bakusupporte kunama council azobuka mhlawumbe abantu abangama position to the government then tell me mfethu ungathini usizo uyalidinga mhlambe noma u right as a professional gospel artist ithini into mfethu are you happy mhlambe ngesigaba kusona noma ukhona la udinga khona ukuthi no umuntu othanda ukuza forward ukusiza uSiphosethu othanda ukuza uSiphosethu emsakazweni edlalwa etrenda all over social media kuma social platforms anywhere la khona efisa ukubona igama lika Siphosethu ikakhulukazi ngoba ngithanda lento oyifundile ngiyayibuka ukuthi izinto ezinto ezisebenza nomphakathi kakhulu so ukuza kukhuthaze na ukukhuthaza abanye #kwenzekwenzeke ungathini mfowethu mhlawumbe ukumtshela istory esincane mfethu if you have usizo nalo woza phambili ngisizakala ya uthinto udaba elibaleke kakhulu ke nalapha komuntu yeah first ngi-artist elizimele sure lapha ngikhona nje angikaze ngalithola ndawo osizo ngizama ngamandla ami so angingakusho uma ukuthi ubukele lapha emakhaya lapha khona uma unalo usizo ungeza kumina ngadinga usizo kakhulu because uyabona njengoba njena ngiyafunda ngala umculo ngala ngifungele studio kuyabiza so hard i-transport ukufika lana sisebenze kanzima ukuthi size sikwazi kwakufika la esikhona njengoba sila kule broadcast so kunzima kakhulu you need help ngiyadinga support makhansela even iloluzana ama event ukuthi baqashe umasipala ithe ngikhona leThekwini ngikhona lana as a person who living with disability so ngiyacela ukusizakala nje uzothi omunye okay thina mina anginalutho litheni ngizothanda ungena ngiyodownload umsebenzi wakho sitshela izinto la utholakala khona la sokwazi ukuthi umculo wakho siwudownload khona sizothola kuphi umculo wami uyatholakala kuma digital stores yeah yonke indawo uma nje na uSiphosethu Ndlovu sure uzongithola khona even nama music video nama performances ami ayatholakala uma office ukuthi sure ubanga impela lo muntu lo and then ilondizana kuma social media iphethe yonke into ngami yabo right sengisembuzweni yami ke manje first question imbuzo engahleliwe angizobe ngishisa ikhotha ke ngale like it or not izo trend right number 1 ubani obumthanda umculi phakathi kuka Lundi kanye no Sifiso Ncwane tell me oh okay yeah? Ngingasho ukuthi Ulundi yeah serious awusha unqamba utholodwa ukhona ngoma ethi ewe phefumulo wami oh phelela phi wezinhlungu zalo umhlaba ilanga lam seli yashona Kosi yam nguwe owazi yazi ngabe ngiyakulekela lo Siphosethu inkinga yami ngiyazazi yabo hey wangithola ne okay ngizokubamba okay second question right one wife or two wives I want the answer unkosikazi ayi1 noma bayi2 noma ake sithi mhlawumbe 2 or more ngoba ngenzeka phela mhlawumbe sengiyakuvalela noma sengiqeda noma uthi ngiyakulimit ngelimi lasemzini mhlawumbe sengiyakulimit yabo but utshela mina 1 or 2 right ngingasho ukuthi 1 2 1 Manje phela kalo uma efuna ukwelana ayisana lo oqala awuzoswa ngayo okay ngoba ke vele ke kuvumelekile right the that question which is the last one
uzongiphelela leli gama Antoni ufundile wena sizokhuthaza kakhulu ke ulimi lesintu ulimi lakaMageba ulimi lasekhaya inyanga yamagugu le umhla ka3 ku September so ke this is our first podcast la khona siqhakambisa ulimi lwakithi ulimi lakaMageba ulimi ke lesizulu mntaka baba ingqalabutho uzongiphelela ungitshela ukuthi inhlamvu zakhona silandelana kanjani bese ke ungichazela mhlawumbe ngithi ifahla ukuthi ngabe leli gama lithi ngqalabutho lichaza ukuthini mina ngikujaje ngizonika umlaleli ngasekhaya noma umbukeli ngasekhaya ukuthi angitshele ukuthi ithini into ingqalabutho yeah I yes N yes G yes Q yeah A yeah L A la B U T H O okay I leave to you I don't know uyazi yena ukuthi usho khona you know kukusho ukuthini ukuthi ngqalabutho yeah ichaza ukuthini ngqalabutho waliphinda wathi ngqalabutho ngithe ingqalabutho isukuthini ngqalabutho nayingane sithe sibuka abantu abancane abasafunda ema-university abafunda emakhaya kuba primary nama high school sitshela thini emazingeni aphansi nasemazingeni athe thuthu balindele ukwazi ingqalabutho ngazi noma umuntu ingqalabutho ukubona isikole makuthiwa uyafunda uthi the answer is ingqalabutho ngazi noma umuntu omkhulu uyawishela ke manje ngithe uzoyishashela ukuthi phela nami ngithanda ungena ehlathini kodwa khona engikwaziyo ingqalabutho ngifuna ungichazele uma kuthi wena uyazi okay it's fine umuntu omkhulu mhlawumbe kanje umuntu omkhulu ngomzimba isiqethiwe sethizwe omkhulu ngokwezigaba ngqalabutho asishiya umlalela ichazela mbukeli letsizwa isihlulekile khombisayo ukuthi le unyaka wa4 ewenzayo iyakopeliswa lapha esikoleni e-university lutho you get that N you coping there kanjani I don't know but it seems like I know ngipeleka ngingazele ngaphumelela ngombe right iningizimu Afrika sifika ebaphethelweni ohlele lethu la khona sithi ke #Kwenzekwenzeke ngiyethemba uyijabulele uyinwabele ngesixhosa le podcast yethu yanamhlanje Siphosethu ongipha umucu wakho ozophuma ngawo ngizokudedela inkundla ngifuna uqala ungithi hala mzingu live ungithi nje le ngoma ethu umhlatshelwa bese sikhombisa abantu ukuthi yini osiphathele yona noma umculo wakho umnandi kangakanani ayabona iningizimu Afrika makhulunywa ngomculo omnandi kukhulunywa ngomculo kaSiphosethu ocula umculo wokholo gospel artist ke le engihlezi nawo la so nje ngijabule indlela esimanga mfowethu awungishayele nje ngikuzwile ngolundu ukuthi wow yakhuphuka ingwenya ukuze masesisho sithi yakhuphuka le nkabi yeah okay ufanele ngoma le ufuna umhlatshelo nkosiyami I know anthem yase-Africa yes lethi ngizonikela ngempilo yami nangomoya wami ngizokwenza umhlatshelo wakho ethi hayi mayiphathe nguwe yes ngizokwenza umhlatshelo wakho iphinde ifike lapha ethi mangitshela abantu nabo bayahluleka hayi siya ngicela ukudedela ngizimu Afrika sibambe kuzo zonke izinkundla zokuxhumana ku YouTube kwenzeke podcast Instagram kwenzeke _podcast kanjalo futhi kusibambe nalapha na ke ku Facebook kwenzeke podcast ulinde kuhle umuntu akakhumalo Dr Life bangibiza ukuthi umenze gemegeme salebuzana ngidlula kanjani into engayithema uthanda wayithema ikuza abanqindi ucijo ntaba ikhonje ngoba sakho isikhanti balihle abantu ngozinyama maqedeza inyonkolozo isiyahamba ke lento bye bye na ingoma kaSiphosethu mnandi umculo Ngizonikela